Vela ngimkhokhelanga. Uthi uma uqhamuka uke wakhokhela kodwa. Akaze angikhokhele. Uthi uma lo obalayo wani? Angimazi ukuthi uthi umanzi ubani lo ngoba akazi. Abona sisama bengisaxakekile. Bengisaxakekile ukuthi uke wakhuluma nami na. Bengisaxakekile. Abona umuntu mayaxakile ehlala nawe endlini, ehlala nawe endlini. Uke wakhuluma nami na. Uzo-understand kanjani? Ngicela ukubuza ukuthi uke wakhuluma nami na. Wena lo mali mangimnikeza uyenzani? Ukhuluma impilo. Emile Ntsencross. Angithi mina Ntsencross. Musa mama angisazi. Umuntu Ntsencross. Hayi angisazi. Emile umuntu Ntsencross. Hayi angisazi. Ntsencross. Angisazi. Angazi noma namanje saphuzile yini. Ngoba phela soma namantombazane. Amantombazane, intombazane isuke eza kumina hayi kuwena. Ngithatha lethuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV. Igama lami ngumlangeni wamagasela. Ngila kwiBlack Life TV namhlanje isikopho sesithi inkinga zomndeni. Namhlanje ke ngibize ubhuti la eduze kwami. Uthe khona udaba afuna simsize lona ngalo emndenini kodwa sisozwa ngaye ke. Ngicela uthathe lethuba bhuti ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese yazisho ukuthi uba wakaba and why ubaleli iBlack Life. Okay, igama lami Ngompilo Khumalo. Yes, Pilo. Ithuba engizolokhuza manje nginenkinga la ngiboleke imali kusisi wami imali engango-70K. Okay. Ngoba bengifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze khona ibhizinisi ebengililokhuza ebengilibona liyinto ezokwazi ukuthi ngenzele imali. All right. So ke ngaboleka imali engango-70K kuyena. Wanginikeza ngakwazi ukuthi ngilokhuze ngenze enamuzane. Wenzani ngemali ya-70K? Ngadeposit imoto. Okay. Angideposit imoto usise. Wangivumela everything nje kwaba right sisi. Yonke into nje yaba right. Yahlangana. Kwahlangana kwaba right ngaqala ibhizinisi. Iproblem la khona efike eqala khona. Yeah. Uma ibhizinisi nje lihamba kahle. Khona la kubhema khona. Phima yini? Angi-understand ukuthi kwenzakalani. Emva isikhathi singanani mhlawumbe so run ibhizinisi? Ngicabanga kwaba unyaka nenyangana nje ezimbadlwana. Unyaka nenyangana, okay. Inyanga nenyangana ezimbadlwana. Usise mangimfonela usise, "Alright sisi." Hayi abumuntu nje. But angabi. Abe lo muntu omaziyo. Angabi umuntu engimaziyo. Yeah, usise. Yes. So ke into engicelayo la engifuna ukuthi ngifuna ukuthi ukwazi ukukhuluma nosisi ngibuza sisi njengoba ukwazi ukungisiza ngemali engaka. Sho. Njengoba kade ukwazi ukungisiza ngempela sisi. Ayikho into wrong. Because ungisizile usisi emalini engango-70K but ibhizinisi alikho right. Ngifuna ukuqala mama. Muthi alikho right, imoto ikhona ayisasebenzi kwenzakalani? Masiqala unyaka nje wonke uhambe kahle. Then makuphela lo munye unyaka something wrong nje. Even noma ngenza imali but ayisabi njengoba lo unyaka ophelile. So that's why ngifuna ukuthi ngikwazi ukukhuluma nosisi angichazela ukuthi ngempela kukhona oku-wrong noma ngoba ngihambile ngayobheka kubantu. Manje abantu into abayishoyo bathi angikhuluma nosisi wami uyazi yena ukuthi kwenzakalani. Okay. Manje okubuhlungu abasho ukuthi kwenzakalani. Kodwa bathi khona into eyenzeka. But khona into eyenzakala ngikhuluma nosisi wami. So lutho khona into erongayenza usisi. That's why ngithi ngibizeni ngithi ngifuna ukukhuluma naye. Akhulume yena azi ukuthi yini into eyenzakala. Noma yini into ayenza ayaziyo yena. Ngalesikhathi nginikeza u-70K ukuthi ukwenzakaleni. Noma mhlawumbe wena nithenze ukukhokelana kanjani osisi?
bengithe mina mangideposit imoto because le 70k manginikeza inanguzana imoto bekumele ngiyideposit ngo50k seswami. 50k then bese ngilokho ngilokhuza ngikhokhela o15,000. Okay. Muyithenga ke kanti imoto? Ngilande eGoli. Bengilande eGoli. 15k. Ngilande eGoli. Ay, okay, ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi udaba lakho luthi kanje. Unenkinga nosisi wakho, ufuna nikhuluma, akhuluma iqiniso hlambuluke. Ngoba usola ukuthi ungahambi kahle kwebusiness lakho after uboleke u70k kuyena. Alizange lisahamba kahle ibhizinisi. And wathi muyahambe yakosampiyela bakutshela ukuthi khona into ayenzile usisi wakho. Ufuna ukumbuza ukuthi yini ayenza ngebhizinisi asahambi kahle. Imali ayisale ibhizinisi ayisayenza imali. Umuntu wenza ibhizinisi o-Uber yini, taxi bani o-Bolt. Uber. Wona lo ngahlangana. I-request engilokho zayithi i-Bolt vele sasenza ibo Uber. Ibo Uber kuthena. Okay. Ake senze njena ke njengoba simuzwa kubhuti chaza udaba lakho ukuthi ufuna usisi wakhe azohlambuluka noma khona into ayisola ukuthi usisi wakhe wayenza kuyena nje ukuthi ibhizinisi yakhe asahamba kahle after amboleka imali yo70k. Kodwa bengizama ukuthola ukuthi ayithini iplan yokhokhelana mhlawumbe usisi uzongitshela into engcono. Ake sihambe solanda usisi ngoba ubhuti yabo ngase uyadonsisa la ekuthenini babezokhokhelana noma ukuzima kanjani. Ake ngilanda usisi asichazele ukuthi kwenzakalani after emboleka u70k and what was the plan ukuthi kuzokwenzakalani going forward ekhokheni imali. Asambe somlando sisi. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sibile sabuya ngembukelo Black Life TV with usisi Lomzala. Uyena osichazela kudaba ukuthi ngempela kwenzakalani between yena nobhuti wakhe ukuze kube khona nje lesi simele esikhona. Sawubona unjani? Sanibona niyaphila njani? Siyaphila. Cela bingelele umbukelo Black Life TV bese siyasitshela ukuthi ubani and into ebalulekile kakhulu engicabanga ukuthi ungasitshela yona ukuthi ninobhuti nilamana kanjani. Okay, sanibona igama lami nguZethu waKhumalo. Ubhuti wami lo omncane mina ngimdala. Abazali bami bonke sebashona. So bobabili so imina kahle ebengisebenze kahle ekhaya. So ubhuti wami ngokuthi ngibona isimo sasekhaya ukuthi naye ngifuna ukuthi atohoze naye angalokho ehlala ekhaya. Ngathi wasethi angimboleke imali engango70k ukuthi akwazi ukuthi athole imoto ukuthi azabe imali ukuthi naye aphila akwazi ukuyiphilisa ngoba umuntu onengane. So into eyenzakala wayithatha le mali le o70k isivumelwano sethu sokuthi masikhokha sasivumelana ukuthi uzokhokha ngemonthly ukuthi like a fortnight unginikeza like u10,000 yabo until kuze kufike kulo 70k. So into eyenzakala emva kwalokho ngahlala isikhathi eside more than lesi sikhathi abesishilo. So emva kwalokho sengiyezwa mangingekho ngisemsebenzini kuthi ubhuti wami uhamba namantombazane ngesinye isikhathi uhlala emapaki namantombazane ngemoto. So ngilokho ngithule ngiyambuza ukuthi imoto le kuzokwenzakala kanjani ukuthi ukwazi ukuthi ungibhadalele imali yami ngoba manje ekhaya imina bathembele kumina futhi nakhona kunezinto eziningi ngifuna sizenze. Uyazi ukuthi bengiplana ukuthi ayikho lonto lokho. Ayikho. Uyazi ukuthi bengiplana ukuthi kufanele senze ithuna la mama ngisho. Ayikho lonto lokho. Sasithema sana nawe u10,000 hayi u15,000. Uzwile kahle ukuthi bengitheni? Ayikho nje lonto. Uzwile kahle ukuthi bengitheni? Ngeke ayikho nje lonto lokho. Mina ngakhuluma nawe kahle ukuthi nginikeza u50 unamuzana u10,000. Nini Khumalo? Futhi nini? Ngeke musukudlala ngami. Musa ukudlala. Ngicela ungilalele futhi. Musa ukudlala ngami. Ngicela ungilalele. Hayi musa ukudlala nje ngami. Ngicela ungilalele. Ukudlala ngami.
Musukudlala. Okay, njengoba manje kufanele senze itshe la mama ngisolenza kanjani? Ngoba phela manje le mali yonke ibhubhile ayisekho. Angisho. So sisiwa siwenze njani-ke emva kwalokho ubona usibhuti ukuthi ayikhokhi imali? So emva kwalokho ngibona isimo sokuthi imali lokhu ihamba kuyena nasekhaya izinto akusahlangani kahle nakumina ngiyabona ukuthi angisakwazi ukuthi indlela ebengiplane ngayo ama-plan zami ukuthi angisakwazi ukuthi ngiplane ngendlela lebengiplane ngayo. So esontweni ngahamba ngumuntu osontayo kahle kahle. So ngahamba ngaye esontweni esontweni bangihambisa kwenye indawo. So mabengihambisa kwenye indawo bangitshela ukuthi kunezinto efanele ukuthi ngizenze. Ngokunga-understand kwami ngabachazela ukuthi kwenzakala kanje ekhaya kwenzakala kanje ekhaya. Ngokuthi ekhaya thina besingasebenzisi imithi nezinto esizenzayo izinto ezilezi zaseceleni. So kanti umuntu lo obengisiza usenza into ngendlela yakho ukuthi kusebenziseke ubhuti wami. That's why ibhizinisi yami lingahambi kahle. Kuzokwenza kanjani ngoba phela manje kunezinto efanele iqhubeka ngisho. Bona sisami, yabona njengoba ngibhalele. Yabona manje kuphela unyaka wonke bekuhamba kahle. But lo munye unyaka akusahambi kahle. Manje phela manje awushuthi ngalesikhathi ehambe waya la ekhona yena. Buta ngisho mina uyazi ukuthi angena umuntu obangisiza waya khona wena. That's why ungasekho right kumina. Mina umuntu owayengisiza mina ukuthi ngikwazi mina umuntu owayengisiza ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngithole imali yami ibheke ngoba wongasangikhulumisa ngisho ngazi ngatshela umngane nami athi angihambe ngekumuntu ngiyobona ukuthi kwenzakala because yena kukhona omncane yena akwenza senza nawo upha ukhona omncane akwenzayo lo yabona lo uyazi ukuthi uyazi mina ngenzanga lutho mina ngenzanga lutho mina ngenzanga lutho yabona from unangizana ima ngicela ukubuza ke nje ima ngicela ukubuza la mantombazana ehle kuthi uhamba nabo yena iqiniso lona mamanga ngoba mina ngihlezi ngisemsebenzini vele odra sisami ngikhuluma nje iqiniso odra bo Uber vele siyabala lokho phela sikwazi nje bakuhlezi ukuthi uphuza namantombazana hayi ukuthi ndawonye yebo sihlala ndawonye unendlu yakhe ngaphandle kodwa endlini udle endlini ekhaya ngoba khona umntana ophelayo uma ngiholile ngikuthenga ukudla mina ngiyazi imali yakho bhuti indawo imali yami ungangibuyiseli yemoto angikuthenga nini imali uzoyibuyisa nini bhuti imali usazoyikhokha bhuti Ngilezi inyanga ezu2 izona inyanga ebengekho right kuzona. Ngoba lapho mina ungangichazelanga mina ungitshela nje ngosisi wakho ukuthi ngoba uzokhuluma. Angisazi ukuthi sisami uma ngamnikeza ngimali vele ilungiswa ngokukhuluma into ilungiswa ngokukhuluma fanele uhlale nami njengosisi wakho phansi ungitshela ukuthi inkinga ikephi nakephi bese ngiya understand manje njengoba manje ungibizele la ukuthi mina mhlawumbe ngikuthakathile ungibizelela lokho ngile umuntu wathi umuntu onalanguzani one information alento le sisi mina angisazi ukuthi mina ngobhuti angisazi ushilo ukuthi umuntu engisondelene naye ubani umuntu engisondelene ngaphandle kwakho because abanye basemakhaya kungenza mhlawumbe intombi yakho cha kungenza mhlawumbe umngani wakho mhlawumbe unomoya imabhuti wena uthi waya kumuntu ngaya kumuntu sisi kodwa wasuthi ufuna imali yakho yes awusho ukuthi izinto engaphi so yena wayesese ongibhekela izinto zami so ekubhekeni kwezinto zami wayesethi kahle mangimtshela ukuthi kanje ekhaya kwenzakalani ngesimo sabhuti wami wathi uzongilungisa kanti mina angisazi ukuthi mhlawumbe wenze into errong kubhuti wami bayibona usho ukuthi awungazi ngangazi unamanga ekhaya nje azange sifundise imithi washuthi mina lo muntu engiyakuyena wayeqamba manga kodwa bhuti wazoyibuyisa nini umuntu engisondelene naye imali yami uzoyibuyisa okay vele ngaya ukuthi ngikwazi ukulungisa okay ngaya vele ukuthi ngikwazi ukulungisa ngoba imali yami ungayibuyisa ngisho 2 months ngiyizwa ngisho 2 months ngithi ungayibuyisa ngithi imali yami vele kumele ukuthi ngigcine ngiya kwakumele ukuthi ngigcine ngiya namhlanje kwakumele ukuthi ngigcine ngiya kumuntu umhlakabani namhlanje imabhuti uke wamkhokhela imali yambona ukuthi unolaka kanjani ubhuti wami ukukhona imali yini into engizokhuluma naye kulo 2 months lona
vele ngimkhokhelanga. uThumas uqhamuka uke wakhokhela kodwa akaze angikhokhele uThumas lo obalayo wani angimazi ukuthi uThumansi ubani lawo ngoba akazi Yabona siswami bengisaxakekile. Bengisaxakekile uke wakhuluma nami na bengisaxakekile. Yabona umuntu mayixakile ehlala nawe endlini, ehlala nawe endlini. uke wakhuluma nami na Uzo-understand kanjani? ngicela ukubuza ukuthi uke wakhuluma nami na Yona lo mali mangimnikeza uyenzani? ukhuluma Yeah, Emile ngithen cross. Angithi mina ngithen cross. musa mama angisazi Umuntu othen cross. hayi angisazi hayi angisazi mpela hayi Emile othen angisazi cross. angisazi angazi noma namanje usaphuzile yini ngoba phela sesihamba namantombazane amantombazane intombazane isuke eze kumina hayi kuwena. Hayi kuwena. hayi bandla ungibizele lokho la Hayi kuwena. So uthi mina ngiyathakatha mina. Isuke eze kimi intombazane hayi kuwe. so mina uthi ngiyathakatha mina ngithakathe wena if izinto zakho Phela ngani vele, ngoba wena ubhizi ukwazi- namantombazane uphuza ngenze njani mina Unginikezile u7. hayi sithi ngicela ukhulume na ngoba mina ngisazi mina ngicela Thula ukuthola wena, thula wena. Suzama, unginikezile u70k. Ngadeposit imoto. Ngathi ngizomnikeza 10,000 ngenyanga. Uyazi nawe ukuthi uma usebenza nge-Uber kuyenzeka ukuthi yabo mhlawumbe- manje usuphinda into eyodwa ngicela sisi ukhulume nayo mina Angithi uyambona kusami imini okhulumayo. okay Imini uzoyikhokha okhulumayo. nini imali kasisi ngiyazi ngibize wena kodwa ngifuna ukwazi uzoyikhokha nini ukuze sikwazi ukuya phambili usisi mengasazi imali yakho uzoyikhokha nini nithelele namanzi bese siya phambili wena ukhokha imali kodwa inkingini ukuthi wena ukhokha imali umfowethu lo ena ngiyamthanda umfowethu so ena uma enze something nami angifuni ukuthi ahlale ekhaya ngifuna nami ukuthi naye aqhubeke ngempilo ngoba uney'ngane ukhokha imali ukumise kancane emantombazaneni njengoba usuthi ngiyazi abafana Siswami, ba-Uber ngibazi amantombazane o-driver bo-Uber nje bahlezi. wemntungu ehlisa umoya ngicela uwehlisa umoya Iy'moto Yabona lo, bahlezi benjani? uyabona nje lo, Angisazi. ngoba lokho, Yazi ngamane ehlisa umoya ngalunye. kanje, lokho ekhuluma kanje ume nami lapha endlini. Ukhulume yini? Uber banjani Kwenzeka phela vele uyitholele umuntu. Kuyenzeka. Hayi phela abantu abaningi kodwa umuntu nje. okay sizoyikhokha Bathi indlela enza ngayo sengathi manje wonke amantombazane manje wonke Ehlisa umoya, amantombazane mntungu. wonke amantombazane umbuzo uthi uzoyikhokha nini imali yami Sikhokha kanjani imali yasisi khona zokuya kosampiyela naye ithini iplan yakho wekhumalo ungakwazi uyikhokha ngo-1000 angakwazi uyikhokha cha bandla yabo yabo ku-Uber bandla ngisho uyakwazi ukuthi nge-fortnight at least wenze sengiyalinganisa cela ungilinda ngiqede bandla Cela ungilinda iproblem lo ngoba uyazi ukuthi neviki ngithola malini. okay Nayi isimo inkinga yakhe benkinga. Akazazi inkinga lesuke sinazo endlini zona akayibali. Akayibali. Akayibali zona okay inkinga. sayibona inkinga sendlini uzoyikhokha nini imali ngizwani nje nkosi yami Hayi. Ngizomnika ngasi. Ngizomnika. kodwa uzomnikeza imali yakho Hayi kodwa ngingayazi umuntu ngihleli naye endlini. Udlani? Angithi udla kona lokudla engikuthengayo. hayi ngiyasebenza nawe mina. nje kade ungasebenzi kusebenza mina. yena wakuboleka Ngiyasebenza mina wena uhlala ngaphandle endlini yami iy'ngane zami ey'phekayo mina ngithenga ukudla every month Bathi nami khona lokho cha bandla ngikuthengayo. ngicela ukubuza ukuthi imali uzoyikhokha kanjani umbuzo lo Hayi. Mhlawumbe ehlisi noma lo hey. Sakhuluma kahle kodwa sisakhuluma kahle. ehlisa umoya Sakhuluma nawe kahle. Sakhuluma nawe kahle. Angisole silima mina. Sakhuluma nawe kahle. uzoyikhokha kanjani imali yami impilo hayi mangayikhokhi-ke imali aqhubeke uye Cha ngizoyikhokha imali. Ngizoyikhokha imali sesi. nini kanjani kanjani Hey. muthi nje uyikhokhe Okay, mina ngizoyikhokha. Okay, kodwa ke asitheni ukwehlisa kancane ngoba nami Malini? nginenkinga akubo manje. malini uzoyikhokha Nginenkinga nge-installment yemoto. okay kulungile uzokhokha malini Hayi kodwa lo ngithi uzokhokha malini kumanje unenkinga unengane ahlala nazo la endlini lo. kulungile-ke Lezo ngane uzoyikhokha lezo- nini imali ngiyayibona iy'ngane Uyazi ukuthi Uzokhokha ngikhokha nini? malini? Uyazi ukuthi ngikhokha nini imali? akazi Uyazi. angazi malini? ngicela ukubuza ukuthi Phela uzoyikhokha uma nini isimali sihlangene nemali yakhe malini ozoyikhokha manje ngiyemnikeza u2000 noma 1.5.
Hawu bandla shem, kushuthi leyo moto uyoyiqeda after 10 angazi Angithi 10 manje years. ngikhokhela yena mfana ngikhokhela imoto. Ah, Ngikhokhela abantu abawu2 mina. Ushuthi mina ke okwami mina Hhayi-ke, akulutho mina it's fine, it's fine. Akubalulekile. Kulungile, it's fine. Uzokhokha malini 2000? Nini khona yena Ngaleso ngewiki? sikhathi Ngaleso sikhathi. Ema. Ngaleso sikhathi. Hayi-ke, yabo Ngaleso Musa sikhathi. ngifuna ngizokusiza ngithi. Ngaleso sikhathi. Ayithi Musa ufuna ngizokusiza. Angikwazi ukusiza-ke mina muzowenza kanje. Sisami. Inkinga lo nomlomo kakhulu. Okay. Nomlomo. Sisi, qhubeka yes. Nomlomo lo. Abangayikhokhi imali yakho uye kula muntu adwekeni. Umtshela ukuthi abangayikhokhi imali yakho abangabishana nesenti. Vele, kushuthi phela nale moto Siyayiqeda nje nje leyo nto. angazi Nomlomo. uNkulunkulu Athi ambandla. manje ngizogcina sengise ngingasabi right kwi-installment yemoto. Ngigcina sengingasakwazi ukuthi ngikhokhele Ugcineni installment nophuzo. 3 weeks. 3 weeks. Ngisho manje Ooh, ngixakwe Father 3 God. weeks mina. Father God. Book. Angijabo. Mina Siqedile. ngiyabonga sisi ukuthi Angijabo. ungibize, ngiyabonga ukuthi ungi-understande ngoba umfowethu mina angazi ukhuluma kanjani naye ngoba umoya uphezulu. Ngathi futhi udlile. Uyena kodwa ungibizile, umoya uphezulu. Sisi ngiyabonga ukuthi ungibize bandla. Ngiyabonga ukuthi ungibize. Uyazi now. One court. One. Siswami Yeah. ngicela ukuthi Kumanje ingane ziyazi ingane zakhe la. kulungile. Ukudla kuthenga ngobani? Okay, sesi-right. Ubani umuntu othenga Sesi-right. ubani othenga ukudla? Sesi-right. Ubani umuntu othenga ukudla? Sesi-right. Nangu ngitshela. Ngayithatha imoto ngiyisusa le goli, ngilesa la. Akaze afake ngisho isento. Mina Nkosi Okay, yami kulungile, ngiphathelwa futhi sesiqedile. izinyo nje angisakwazi nokukhuluma Sesiqedile. manje. Uyayibala le mali, Ayibo, kunemali kumele- sesiqedile. uyayibala le mali kumele ngimnike zona. Uyayibala. Thula phela manje. Sekukhuluma mina. Hayibo. Hayi unjena vele. Okwakhe nje ukuthi Okay, ngifuna sesiqedile. imali njalo nje ngenyanga, ngifuna imali. Imoto isuka le goli. Njengoba Akayazi ukuthi uzabukela ihamba Black ngomuphi Lives petrol. TV sengicedile udabalala ekhaya. Ubhuti njengamanje udlile and udlile izidlo. Hayi usimela to the toe. Angiyazi mina lento nami ngibekezele nje la. Yep. Kodwa kubalekile ukuthi singitholile washo ukuthi ayena uyavuma khona la yakhona noma angazange asho ukuthi uyomosha izinto kodwa wachaza udaba nje bade libe ukuthi wachaza usufuna usizo kubantu abanjani. Abazongilekelela ukuthi bangibone ukuthi yena kwenzakalani. Bakwenzakalani ngey'mali. Ubhuti ama-accuse uthi umthakathile. Usisi usubhuti akakhokhile usekhaya ubhuti uthi ukhokhile. Ngiyabona la mawishi-wishi kanti nobhuti udlile nami ney'nkambi kaFaro asihambisani nje mina nabahlangani. So manje njengoba kule kuphefumula kukhuluma sengididekile kwaye mina ngizizwa ngathi ngidiza. Asenzeni kanje asithathe ocwepheshe sibabeke kulolu daba lala ekhaya. Mina uMlangeni Magasela ngiyahamba. Ningixolele bakwethu. Mokuthi aniyazange nithole ukuthi kwegcine kwenzakaleni Magasela ayisengobuye ngibuye nophathuba fethu usoza ukuthi usisi wagcina enze njani nobhuti. Kodwa ubhuti njengamanje bese uthathe ikhotho eyodwa. Hayi mina ngangivuni. Hayi. Kunzima ukuhlala la ngihleli khona. Hayi bandla. Ngiphefumula ngenxeba bafowethu. Ningixolele kakhulu. I'm out. Sengihambe.